Hayibo sanibonani, bese nisibonile lesi story somfana olala noma wakhe. Useze wamithisa umzalisa izingane. So umfana ngibone nami khona la. In fact ngibone ku Twitter. Umfana uthi enene yena ubaba umdala wakhe unamakhosikazi awu2 so washada enye inkosikazi encane. Makashada enye inkosikazi encane uqede emva kwalokho ubaba ukushuthi wakhona udrive ama truck. Uqede uyahamba uyosebenza uya kwenye ilizwe ayo drive ama truck. So uGuy noMakoti bazithole nje ngelinye ilanga kunetha bathuke sebembathile belala ndawonye bagcina sebethandana. So uGuy uthi unesikhwele yena ukuthi ubaba umdala makabuya esembatha nonkosikazi wakhe uthi nje ufila uncomfortable and very jealous ukuthi enene how can he sleep with intombi yakhe because intombi yakhe phela manje uthi izingane nje ziqhamuka lapho even though ziyafana nobaba umdala ngoba bonke bayafana ekhaya but uthi uyazi ukuthi izingane zakhe akuzona izingane zababa umdala. Angisiqedanga kodwa nje umfana nje unana nomfazi kababa wakhe uzuza uthi unesikhwele kanjani ambofuna wakhe unkosikazi ngcolisa ikhaya.